I just love S Sweden, double I man. phezu kwe-beat, siyavura man phezu kwenamba, sagijima ngayo kathi rapper ayisekho igijima nalezi, imina oplenayo umdala odecidayo welele. Nasi story sami ya ngawucala kanjani umculo isuka 2014. Le ndaba yami nomculo akekho noyedwa bekabhilifa kimi, ngiwususa sebenzisa amafoni amabili, ithashi ne-ash. Track yami yokucala ngisayikhumbula, inhlupheko ngazwisa umsesha, sibhema isoli sihlele emakethe, wangihleka ukabu wathi wena furu uyabheda. Ngachubeka ngazama izinto sangahlangana. 2016 ngadibana nosloshisa sami, nakhona sirikhoda ngefoni, iquality ngekho mnandi, kodwa zange sagive up, sinokawu saphusha amajita akasivuma nomishini angafakazi, sikhipha amatrack ajulile singawabhalanga, shaya okusemcondweni okufikile uyakuphimisa, sagcine sibonile ukuthi lento ikhona iyaphila. 2018 ngadibana nodola kajuba, nakhona usilosho ngidibanise nalo mjita, sashaya itrack yami isihloko sayo KwaZulu, wavuma nalo mjita wathi ndoda mele siphushe, mara abantu bangasinakanga kodwa sola siphusha. 2019 lapho sengitshintsha indawo ngibuye kasi. 2020 sengimuvela down ngiye emsidamu. 2021 ngadibana nobongzake shop, ngambeka kwistori sami ugawa ngakhona, wafika ugiven nobabaliya nebeat kimi, vele lento yomculo bengisamile mina. Lentwana zathi mayifika nebeat ngayishow, safika nesihloko uthando lwethu, ey leya ngoma kwashuba makumele iyorekhod, intwana sathuka, ngakhuluma nobongs idili yaphasa, sarekhoda le ngoma ayi yadlalwa. Ngase ngibona lapho ukuthi manje ngeke ngisalinda phela, ngaperform live abantu bagcwala, ngafuna istudio amcity kwangahlangana, ngakhuluma noslosh iplani lahlangana, S double I lapho ivela khona inkanyamba, one man drive i-EP yami yokuqala ephala fire, ngase ngajabula sona ngilalanga nasebusuku, shaya urepeat kule ngoma kakhulu i-100 pass, ngayifaka ebantwini bangivuma bathi ngasayeki, namanje ngisaloba ipeni phezu kwephepha, ngisusile ngizoyimela behind bars okwesiboshwa, iningi ingoma engiyikhiphile, ama-EP namasingle, lapha ku-YouTube uyangithola siyavura man ZA, naku-Filmmates amatrack uyawa-download. Support yakho sengatshintsha nempilo yami, bonke nabafethu abayikhandle ngomsebenzi wami. S double I slash K1 Sunny B, lapho esiya khona ikude bafethu, singajajani and singabantu niyaza sose sifane. Together we are one, together we are strong, together we are going far, brothers. Ngibonge nalabavumile sengisha ama-fans, ngibonge nalabagxekile, okhuluke kuyeza imakhi, ngisazoyithethisa kuze kubuye uJesu. Vurameni ghost lena ephila kulo mhlaba, laba ngizobangenelela, umculo ngawucala kudala, wena ungazi namhlanje okwemfihlo-ke yokuthwala, nami ngi-underground lana ngifunana ne-diamond, yeah. I just love Sweden, man. Fire.